left. Ingalo emasimini kwenze njani? Uyangazi ngiyaphithizela. Uziphithi. Angihlali nje. Alright. Ngihlale ngebhizi ngiyaphila khamba kanjani? Hayi no, kuyaphila. Ngiyaphila. Lalela man, kunesimo esingekho right man. Yeah. Esikoleni kukho kwabonakala ingane encane eklasini othisha beyisola ngathi yahlangahlangana ikhona ukufocus. Okay. Bese beyibuza ukuthi kwenzakalani yasibachazela ke ukuthi ubaba wakhe ulala naye. Hayi. Ulala naye. Hayi. Ibhlungu. And then Yena ke mabethola ukuthi ulala naye othisha babona nabo ukuthi ngobudala babo kungcono ukuthi bazame ukuthi baye police station bayovula icase. yeah. Kodwa icase yakhona nabo aba understand ukuthi kahle kwenzakalani. Okay. Umuntu okuyena owazi ukuthi kwenzakalani umalume wengane. Oh. So masingathola uyena umuntu ongasichazela ukuthi kahle kwenzakalani. Umtholile umalume wengane ngimtholile nalesigila mkhuba futhi naso sisitholile. Ngiyazi ukuthi sihlala ngapha. Ndoda emadodeni. Wena thumela mina ke iaddress kaMalume bese uyothola isigila mkhuba ungitshele ngikulanda. Isigila mkhuba namhlanje sizowana nazo. Mbulele. Hayi sisandile. Uyaphila tata? Siyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nawe. Yeah. Hey, Mbulele sesifikile. Yeah. Kwenzakalani? Kunomntana komfowethu. Lo mfowethu lena wachona. Okay. And then umama womntana naye wachona. Okay. So umntwana ke ngohlala nogogo eThokoza, umama zalami. Alright. So into yenzekayo kukhona omnye utata othi lo mntwana lo intombazana ngokongo wakhe. Okay. Sibe thina ngabasazi ndibona lo mntwana lona ngokamnina wami. Umama ndimbiza ngosisi. Umama wenzela abantwana bakamfowethu aba bebonke bawu3 ngabafana abawu2 nentombi eyi1. So le intombi yiyo le esiyibangayo. So ngoku lo mntwana intombi umama akakwazi umenzela ama birth certificate. Okay. Because there is this guy othi lo mntwana ngowakhe. Who is this guy to your family? No, yena akasi next ukuthi akayonto ukuthi into ezekayo lo mfazi kaMushe uthe uMushe xa ebotshwa uMushe nguMoses lo mfana ukuthi. Alright. Uthe xa ebotshwa ebotshwele izinto zakhe engazaziyo. Yeah. Wabe enabantwana abathathu. So this guy came in wathatha wasebenzisa leyo chance yoba ashele lo mfazi kaMushe. So this guy wajolana nalo mama wabantwana. Okay. uSlender. Oyigama lakhe bekuSlender. uSlender umama wabantwana. Okay. So kuleyo process leyo ke kwabe kanti yena sekhanda omnye umntwana wakhe. Yo. The fourth one. So ngumfana ke lona uyena ke uyipicture yakhe. So lona ke ngosibanga lo mntwana thina naye uthi lo mntwana intombazana ngowakhe lo. So ndithi mina okay, to cut matters short, why singavele senzeni ke ngo-DNA so that yiyo zachaza uba umntwana ngowethu or ngowakho na. So this guy ke uyayidraga lento uyayidonsa. And mazi mhlambe ebefihlane ngoba uthi masilinde imali yakhe ezawuphuma kuma companies awayewasebenza kudala. So kumanje usevali. Okay. Unontombi uvakashile evakashela her younger brother. Okay. Lo mntwana ngumntwana kamama wakhe lo. Lona umfana lo tata. Yeah. So na uvakashile yena izikole bezivaliwe. Xa efika le kanti lo tata uyafika phana amenza umfazi. Ulala naye. So in other words uyamrape. How old is she? Lo mntwana una 13 or 14 years apho nje and utata ulapha ko 77 years apho nje. Akakhanga ithethe kumama lo ahlala naye ngoba umntwana uhlala nomama eThokoza. Khanga ithethe kumama uyobuzwa ngomem esikolweni. Kulapho ke ngavele khona wakhala enyembezi bambuza omem wachaza umntwana ba hayi ubaba babonzana hayi babolala nami. Bayivulile icase nangona nje ndingaziba ngoku ihawufa. Kodwa into endiyivileyo ba akabotshwa. Ebhuti Mbulele, is this the first time xa ithetha nontombi? Akaqali xa ithetha. Yeba ngondithi lo mntwana una plus minus 13 or 14 years. Uthi wamqala besahlala eThokoza extension 2 and 8 years mntwana. Abantwana aba. Umama wabo. Lo uyaba ngathi uyaphazamiseka ingqondo. uSlender. uSlender. Okay. Ubathatha abantwana
wayohlala nabo emfuleni le emlanjeni. Behlala phezu komfula. Yo. Okay, sengizwile seku enough. I think enye nenye sifumana police station, sifumana kuNontombi. Ready? Ready. Asam. Yabonga. Boss. Violence and femicide as a crisis. Hello. Unjani? Ngiyaphila. Can I talk to you? Sithule emotweni. Okay. Baby. Igama lami Andile ne? Ngizwile ngokuthi kwenzakaleni kuwe. And simile la isikhathi eside sikufuna. Ngoba sifuna ukukusiza. So, ngifuna wena umtshele ukuthi kwenzakaleni ngalo yababa. So, ungakwazi ukungixoxela? Okay. Ukuqala ngibengina 8. Okay. Bengingakangeni isikolo because wangikhipha esikolweni. Athi kokude emkhathi uzobe ehlala station 2. Okay. Then sahlala ke endlini nona bengena umuntu azosala naye namaka emsebenzini. Okay. Day before mama azoshona. Waqala lapho. Qala nge-28 mama ushone nge-29. Sure. Then agcina ngalapho noma sengile yovakashela umntana kithe Valley uqhubekile. Makaqala nge-28 uthini kuwe? Wathi noma ngimtshela ukuthi kubuhlungu. Wathi angiyeke kuzophola. Ungatsheli umuntu ngoba uzothatha indladla ngaphindi ngimbone. Sure. Yenzeke for how long lento le? From 2021 until manje. Njengoba bengiyovakasha ngama-school holidays. Mina ngaleso sikhathi ngilele esofeni. Nawasukuma embhedeni ngizayima ngizomvusa. Utheni wena kuye this time? Angithonga nithi because bengengikwazi ukukhuluma ngoba uthe uzothatha indladla ngaphindi ngimbone. And le nto leyo bengisizela umntana kithi ukuthi angahambi. Ufile kanjani ngayo yonke lento leyo? Kubuhlungu. Ngathi angiphelelanga. Phelele. Ubaba kholeya? So baba. Wazi kanjani? Ngoba mina umama wangitshela before ayesibhedlela. Ukuthi umuntu okumele ngihlale naye ugokumamlodo. Because uye umuntu wamampela kimi. Why do you think beka kwenza lento akwenza zona? Mawubheka i-situation. Mina ngicabanga ukuthi lento le bekayenziswa ukuthi uhlala nomntana oyintombazane endlini and uyazi ukuthi akusowakhe. Ngeke. Ngina 13 mama. Ufuna uba yini makhulu? Ngifuna ukuba yi-lawyer. Okay. Why? Because kuyiphupho lami ukusiza abantu. Okay. Nasesitradeni abantwana babalwa namanje ngibuye ukukhuza. Bebalwa amamile isitofu sakhe angitshela ukuthi kwenzakaleni ngamamile sakalo ngathi ukuthi ubani orongo. Idakdindi. Shanda pha. Hlaniphile. Umoya omuhle. Awushoti nganix. Angizwa sisi. Mama. Yonke lento eyenzekile awuzange uyicele. Akusifault yakho. Yebo mina ngifana nawe. Mina ngarepa ongizalayo baba. Ngimncane. Mongambona qhamukela ufana naye. Siyahamba manje so police station Mama. Suke police station siyakuloya baba. If awufuna ukumbona it's okay.
I just got teleported to me as an 11-year-old girl at the hands of a rapist. Kodwa yabona la aphakathi mina sengizwile kubuhlungu. Police station manje. Zomfuna lo baba lona ngeke silale namhlanje singamtholanga. Sanibonani. Ninjani? Masinivakashele niyaza ngenzi ukuthi kubuhlungu. Especially ngalesikhathi. Socela usizo guys. Ngihamba nomalume lana. There's a 13-year-old girl who has been repeatedly raped by ubaba beka thandana nomamakhe. But umama was married. So umntwana azange ayikhuluma umama washona. Ebena 8 when the thing started. So umntwana azange ayikhulume ehlala nogogo. Umalumakhe lona, so ubhuti kababa, biological baba, and then found out by abo mistress esikoleni, and then beza la bavula case. Yes. Itsini case number? Into enza ukuthi lo mntana akhulume. Angithi umqala na 8. Is that he did it again now recently. Umntana eyovakashela little brother wakhe ohlala naye lo baba lo. Number. Uyisisi lo ivictim yomntwana. So sizocela usizo kini ukuthi siyolanda lo baba lo. So sizobuza kini ukuthi ngahamba nathi. When are you gonna arrest the guy? When are you gonna arrest the guy? When the investigation is done. Okay, thank you, sir. Sharp. Is not prepared. Uti, he's saying a lot of things, but yena uthe uzoya lapha kusasa because bekungana address. Ngithi but umntana uyayazi victim uyayazi address, and then uthi the matter of umntana lomncane womfana mele uzoyapi makaboshwa. So ngiyasho ngithi vele ikhulunyiwe indaba, and then kuthiwa kunendaba yama social worker, so uthi ngalesikhathi kunama social worker. So ngithi mina vele for tonight nomalume bengamgcina kusasa nimnika ama social worker, you know. So uyala. Violence and femicide as a crisis. As a crisis. Ubani lo baba igama lakhe? Bani? Pielo Khadiete. Sawubona Pielo Khadiete. Unjani? Yebo. Ubani lo? Okay, umazelapho. Umntwana. Yazi baba ngicela nje ukhe ube nenyani, uthethe nje inyani yodwa nje. Angikuthike. Lo mntwana lona ayingumntwana. Okokuqala wena ufike umushe ehlala noSilenda ekhona emncinci. Makumntana akho wayulala naye. Okuzokusiza ukhulile. Khulula lo mntwana. Tell the truth. Do you know what this child is going through right now? Do you know ukuthi umntwana uphuza utshwala? Umntwana uyakhala. Umntwana akaphili kahle. All because of you. Umenzeni umntwana njengoba bekezile now recently. Azobona umntwana kuphi. Awumenzanga nix. Uyayiphika yonke lento lengisho. Njengoba ikolo bezivalile beyikuntusi. So uyasanga nomntwana. Yakusukela. Hayi njengoba bekazi yakusukela.
njengoba bekazi uyakusukela na ukuthi uthi umrayipile wamele wena usibhanqe nje usenze naso izilima zakho. yeah extension 2 ikhona vele into iyayenza Kwenzekeni extension 2? Ulele nalo mntwana. Imana akathethe lo muntu. Wenzeni extension 2? Khuluma iqiniso. kwenzakele ukuthi ngilale Kwenzeke ukuthi ulale naye. Asiqale la. Everybody, please. Ngicela walk me. What day was it? inkinga nje angisazi noma 28th. The first day that you remember that you put your grown parts in a child. Tell me how you started. ngibone nje into seyenzakele automatically Akunayi automatically. Umuntu wesilisa umdala. She's only 13 now. Nimela. How long ago was that? Begana ngaki? Age. Begana 9. So udakiwe uvula umnyango khona lo mfana uyangena endlini ubona intombi uthini kuyi ibhede incane wayisisi mayincane ibhede mina ngimbona angithi silala sithi umi lo mncane ulele ngapha lakini ngithawu akalelanga kuwe why uzokhuluma iqiniso Question ithi wenzani? uthola abantwana balele usembhedeni Wenzani? wena wangena la yena lele khona esayidini lakhe beside and then usingilala wayenzeka lento Ise umntana wakho lo? Ulala naye. Ise umntana wakho nalowo ulala naye. Phendula umbuzo, Uthi wena umntana wakho lo ise nguye lo umazumfazi futhi ona 8 years umntana. Khuluma. Ona 8 years. Umntana wakho. Umntana wakho lo. Phendula umbuzo. wayenzeke iphupho umntwana Lipi? Sondela. umntwana Mamela. Yazi wena John. Mamela. Yazi. Ekhuluma. Wakhuluma udoti wena. Inya. Yes. that was the first time Udlala according ngathi to lo you muntu. Uyasibhandla wena. Wadlala ngathi so. Wasibhandla nje wena. Yazi semanje man. Wasibhandla nje. Umntana wami lo manje umfazi. Uyathi afuna ukuthi wena thatha ukunya futhi apha. Umntana wami lo ummosha nje lo mntana anafiyosha kanti bakho njandini. Just imagine umntana ona 8 years. 8 years umbona intombi. 8 years. nolisho Lokushonela uyabona. lalelaki asibuyele that was the first time and then waphinda futhi how many times after that first time did you do it to this girl kahle lento le iyenzakele kuphi sisahlala extension 2 Question ulala naye kangaphi lo mntana? Umbuzo utsho ulala naye kangaphi lo mntana lo? angisangikhumbula Ngokumphinda last month. for sure Last month. for sure how many times ingaba 4 times 4 to 6 4 to 6 times Yeah. okay lalela ke Umntana wakho lo usathe. Sorry. Usathe futhi umntana wakho lo. Ulala naye 6 times. 4 times 6 times. But still umntana wakho lo. Usanjeza wakho lo mntana onjalo. Awubona umntana kuya nibona umfazi wona kuya. Zonke le khathi uhlezi udakile. Ubona umfazi. Ubona umfazi uya. lalela ke it's too many to count leyo soyikhulumile sengigrand ngayo umkhiphelana umntwana esikolweni for 2 solid years what's your intention angihlubanga esikoleni wenzeni ma indaba ukuthi angayi esikoleni le bengayivumeli
angeke umntwana akhala khihliza amagwebu ukuthi yena right now akakwazi ukufunda ngenxa yakho. Ngoba wena wamtshela ephuma esikolweni ukuthi lo mama osebenza uhlala naye whatever ekulo Jarity benhlala uyasebenza angeke agade umntwana so yena akahlale agade umntwana azange afunde for 2 years umntwana. And if there's anything in you that is a father awukhulume nje iqiniso. Ngifuna ukusho wena ngomlomo wakho. Khulula ingane. Khulula ifamily. Umntana kholo. Yebo ngoba nomama ngibasho kanjalo ukuthi lo uyazi ukuthi umntwana asimntwana wamusha. Uthi umntanakho. Yini engistopa ukuthi ngicabanga ukuthi nalowo mfana uyamhlukumeza? Uyamrape lo mntanakho umfana? Angazi. Why yena? Umfana. Umfana. Malum, khawundiphi chance. Khawuhlehlele emva kancinci. You see this young soul. You've done something that you can never undo. Wena unje uphelele. Umuntu wesilisa. Uyihlazo baba ebantwini besilisa base South Africa. And may you rot in hell. Piece of shit. I'm done. Let's go. Yo, Malum. I'm sure you're show too. Yeah. Exen. It's been a long day. And my emotions ayonke indawo. Ubuhlungu. Ubhodlile kodwa Malum. Yeah, sisandile endibhodlile. Ndibhodlile futhi ke ndanelisekile ngendlela izinto ezenzeke ngakhona. Mina ngiyabonga. Yeah. Ukuthi ume ngenyawo. Kusasa nje xa beyomla amaphoyisa ayomlanda. Yeah. Ndifuna uba khona. Inkosi kakhulu. Ndiyabulela sisandile. Inkosi kakhulu. All the best. Na imoto ungayongena. Yeah, ayike. Yeah. Inkosi papa. Danko. Yabona indaba yanamhlanje. Ngifila ngathi beyikhomba mina. Helping her was not just about her. It was about every survivor of sexual violence in South Africa. Ngizolala ubuthongo namhlanje because a young girl will also go to sleep knowing a whole group of people came to my rescue. Sisawenza lo msebenzi, one of our team members lost a family member. He didn't give up, he didn't quit. We did our job. I have nothing more to say. It's another day, another perpetrator behind bars. Nalekahle.